Zininzi izinto zininzi kakhulu ixolisile kakhulu ay kodwa ke itheke izolenza ixesha izolimemezela futhi yona awu madoda mfakazi nami andikubulise tata sikwamkele bengingakwazi ba ingoma uyishaya kanje masovu umfazi emnyama nezingane zakhe eqomanto ngafa inhlamba kanyoko kanti la ngapha ehadini lengoma niyazi kahle lengoma yabo lengoma le akukho la engazwa khona lengoma umfazi emnyama akukho la engazwa khona ujonga kanje alright ndiyakuva kahle kakhulu njengexesha ke mhlawumbe sana kuvula i-radio singena endabeni lezinto kakhulukazi abakaphila mzimba siza kakhulukazi kwingxaki umuntu osikobhekene nazo nguwe osukwazi ububhekene nantoni kodwa ke isimemezelo esikhulu ndivile usicelo focus nami usiphathele sona kuthiwa ke abantu siyabuyela emanzini bakwazi bosusa lamathunzi bohlambulula izithunywa bathi bengena kukhisimusi kuDisember yonke into yabo ibiqhakazile izikhona ke nemveliso zakaphila mzimba ezikhona okwazi ukuzithola phi ekhemesi eziphake ekwaphila mzimba nakwezinye zeindawo ke apho kutholakala khona amakhamba kaphila mzimba uzozibala ke mfowethu nama uyena ke osiphethe phakaphila mzimba nami njenge brand ambassador yakwaphila mzimba budo mdala siyakamkela hlelweni angibingelele mfoka Mthwezi ngibingelela abalaleli kwizwi lomzansi Danke se namhlanje ndiyazi usuku nosuku uhlalo siphathele izinto ezithile angana niwinile noma nisazodlala hayi belungela abantu nje abadlala ukuthi badlala i-draw nje iyoba inhle kakhulu nilindele ukuthi senilindele abadlali zodlala ba imphumela bengadlala i-draw nje iyoba mihle kakhulu hawu kodwa madoda ngithi sihambisana kanti okay asame futhi namhlanje siphathele kwaphila mzimba mfoka Mthwezi angikhumbuza abalaleli kulokho ke okwaye kwacelwa abanye abantu ukuthi bathi bacela ukuthi siphindele empopho njengoba sasile empophomeni bathi ke bacela ukuthi sibuyele ngoba thina sase sithi ngokwethu usuku lokugcina onyakeni sesiyoze sibone inyakoza hayi ke base beyacela abantu baya bebabaningi becela ukuthi sibuyele empophomeni la seliyahlelwa ke usuku umhla ka6 December usuku lokuphindela empophomeni abafuna nje ukubhalisa nabafuna ukubuza kabanzi inamba kaphila mzimba soyishiya mase siphuma nje soyishiya inamba lapha ke kaphila mzimba ke kukhona okusha okuthakiwe sithake nje isithakwe sihle kakhulu lapha kaphila mzimba kubantu abathanda izinto kubantu abathanda ukudonsa izinto ezinhle sinewoza lapha kaphila mzimba iwoza enamandla kakhulu and imnandi ungisho kuyisebenzisa akusokolisi iwoza yakho nje ihamba neswasho sakho oqala usebenzise sona ukuziclean ukhipha amathunzi amnyama bese ke manje usebenzisa iwoza yakho enamandla and ngendlela enamandla ngakhona ngisho uyisebenzisile iphinde futhi inuke kamnandi abona nje abantu bengafika nje lapha kaphila mzimba ufike nje ucelela iwoza yakho ineswasho sokuyiclean uyiclean nje ugezeke igazi lakho libe lihle bese usebenzisa iwoza yakho ubuke okuzokwenzeka empilweni yakho ngabe uye emsebenzini ngaba uyakuphi ngabe uyendaweni nabantu abaningi ngabe uyasebenza umuntu odayisayo uyasebenzela nje usebenzisa iwoza yakho inamandla kakhulu namandla leyawoza phinde ke futhi okukhona ke kwaphika mzimba khona futhi okujwayelekile kubantu abanenkinga yokuhlushwa isilwane umuthi wesilwane okhona kwaphila mzimba abantu abahlushwa isilwane abacindezelwa ebusuku abantu abaphupha besidla abantu abaphupha besocansini mhlawumbe uphupha ubelethe ingane ukhona umuthi wesilwane umuntu onamandla kakhulu ke lo awesilwane ngoba uyasikhipha nje isilwane siphume siphele kwena phinde futhi ukugeza igazi lakho ligezeke libe lihle umuthi onamandla kakhulu lo phinde futhi kwaphila mzimba sibe nentelezi yokuchela igcekeni mangabe kukhona lokho kufakwa abantu abathakathe ebusuku lokho thothi manje kweqe ekhani baneyinkinga nidunjelwa izinyawo konke nje lokho kunihluphayo kumbelwe ekhaya kwenza ukuthi nina ningabi nalutho uthola intelezi lapha kwaphila mzimba uchele ngayo le ntelezi ethakwe kakhulu inamandla kakhulu shakubole konke okufakwe abantu ebusuku shanje ibulale zonke lezo zinto intelezi le enamandla kakhulu siphinde futhi kulabo abanenkinga yokuphathwa isifuba
kubantu abanenkinga ukuphathwa isifuba abanenkinga ukucinana la esifubeni ikhona imbiza kalapha kaphila mzimba umuntu uzonenkinga ukuphathwa isifuba khona imbiza ebhekene nokuphathwa isifuba unalenkinga yokucinana imbiza ke uyayisebenzisa nje namandla kakhulu yakusiza ivule isifuba sakho siye ukucinana uthi noma ugijima iphele lento yokuthi sivaleke kuze kube khona into ekhalayo ushanje phele konke lokho isifuba sakho sivuleke nawe ube right uphile njengabantu uthi noma ukhwehlela kungabi ibhlungu ngaleyo ndlela siphinde futhi kwaphila mzimba ke umuntu othi kulesikhathi sika December ngoba phela abantu bezohamba abanye bebheke emakhaya fanele uhambe uqinile ngoba zifike zibe yiningi inkinga emakhaya lapha ke kwaphila mzimba ukhona umuntu oqina umuntu nje ofuna ukuqina ukuthi noma abantu bekusebenzisela imithi bengakwazi ukuthola bathi noma bengakuthumela ngesilwane kodwa bengakutholi khona umuntu oqina lapha kwaphila mzimba yawucaba nje mhlawumbe ngani ngafaka futhi nanonke ekhaya ngicabe nonke ekhaya ukwazi ukuthi niqine umuntu onamandla kakhulu ke lo zikhona futhi intambo kwaphila mzimba mufuna nje ukuthi wena ufake intambo lezo ufakwa la okhalweni sikhona intambo zoqina mufake le ntambo nje into eyisilwane ayisondele eduze kwakho desilwane nje ayisondele eduze kwakho noma ngathiwa bekubekele umuthi mofake le ntambo la uhambe khona uzohamba nje kuthuleke ayikho into engenzeka kuwena abakwaphila mzimba ke batholakala endaweni eziningi kakhulu ama branch akaphila mzimba maningi kakhulu njengoba emaningi nje nomuntu kubalekile ukuthi ahlome ngepen nephepha ukwazi ukuthi mangabe uyibala ibranch uzoba uzomnika mhlawumbe lenamba o mhlawumbe mefona kule number yakwaphila mzimba uzomnika yona asho ba yena ukwephi indawo asho ukuthi ukwephi indawo ukuze kube lula ukuthi imxhumanise nomuntu oseduze naye kodwa ke engizowabala manje ama branch ngizoke ngiqale ngeGrey Town iGrey Town siyatholakala eGrey Town inumber zeGrey Town iu 079 068 7388 079 068 7388 sibuye selapha eHammersdale umuntu oseHammersdale inumber yakho na 079 730 5677 siphinde lapha kulabo abaseGoli nayi number lapha 078 834 8277 bese kuba inamba eseThekwini ke akaphila mzimba ekuyinamba ewu066 007 5043 angiyiphindele yaseThekwini ngoba iyakwazi ukufonela kuyona uma ngabe ukude usho indawo kuyona sikwazi ukuthi kuxhumanise nalowo muntu inamba u066 007 5043 mawufuna ukuyifikela wena ke kwaphila mzimba sisemakethe eThekwini nje emakethe ebuilding elibhekene nerek yamabhasi elinojwayelani lapha phansi kwebridge nje emakethe nebhilidi nje lilodwa nje libhekene nerek yamabhasi kunojwayelani khuphuke ngama steps eduze nojwayelani ama steps akho nje awensimbi mawuqeda nje ukukhuphuka ungena kumnyango oqala lapha kunebhodi elibhale uphila mzimba health product so busufikile lapha phinde futhi mangabe umuntu osebenzisa ifoni yakwazi ukusesha lapha ku Facebook ngene Facebook wakho sesha uphila mzimba health product sokuthola lapho okuningi ufollow ipage ulike uma uno TikTok ungena ku TikTok wakho bhale phila mzimba health product so sithola futhi ku TikTok ukwazi ukuyibukela ama video ukwazi nokubuza ngofisa ukubuza ukwazi ukufaka ama order mawufuna uku-order mhlambe ukuthi nalapha ku YouTube lapha ke ku YouTube kunolwazi oluningi kakhulu abantu ngiyathanda ukuthi bangene ku YouTube bayolalela lapha kunama video lapho kusuke kuchazwa izinto eziningi ngaba amaphupho ngaba izimo nje ezithile empilweni ezinokuphazamisa abantu ngenxa yokuthi aba understand ungene nje ku YouTube sesho phila mzimba so thola lapha ama video ungene ubuka ama video wakho ulalele uzokwelapheka nje emoyeni wakho uyilapho uzokwazi nokuthi uthole ukuthi wena ikuphi ongaqala ukwenze mawufuna ukuxazulula inkinga zakho siyabonga kakhulu Nkosi kakhulu lopho isicelo sibulala kakhulu mfowethu kodwa ke ndiyathemba ke noko bazowina abadlala namhlanje abadlali kakuhle kodwa ngebawine bonke kufuneka kuwine one mhlawumbe bahlulelane ngama mina ngokwami ngithanda ukuthi bengakhalisana ngabikho khalayo kodwa wena ukwazi ukukhalisa abantu izo benze nje okulingana ufuna kube wena kuphela ukukhalisa kulungile mfowethu
ubani ungenaso istress sonke sine stress ngabe istress Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864 engonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi